Izenzo 17 verses 10. Uthi kepha abazalwane bamukisa uPaul noSila masinyane ebusuku ukuba baye eBreya. Bona sebefikile khona bangena esinagogweni labaJuda. Labo ke babe bahle kunabaseThesalonika, balamukela izwi inhliziyo yonke. Bahlolisisa imibhalo imihla nemihla ukuba zinjalo yini lezo zinto. Namba abazalwane baseBreya la siyababona. Labazalwane laba uPaul ufika kubona uyishumayela. Mayishumayela kubo abathathi nje into eshiwo uPaul ize umshumayeli wayehamba phambili kakhulu siyambona incwadi eziningi ezibhalwe uyena. Kodwa uthi sihambile uPaul baphinde futhi bahlale phansi bahlolisisa imibhalo babheka ukuthi ngabe ngempela kushiwo uPaul kuyiqiniso na. Ibandla lenamhlanje likwenza lokho. Lingakwenzi nje ngoba likwazi ukukwenza. Lazi kufanele lenze kanjani. Ibandla lizange lize libafundisa abazalwane ukuthi lifunda kanjani iBhayibheli. Ngiwufakazi ngoba ngiwumunye wabo olizame iminyaka iBhayibheli ukufunda, kodwa ngibuye ngididekile ngokuba ngithole izimpendulo kulona, ngoba kwakuyindlela engangilifunda ngayo kungayo indlela efanele. Hlangana kanye nami-ke nabazalwane abahlukahlukene esizobe singanye nabo, nala khona sibe sinikezana amaqhinga, sinikezana amathuluzi ukuthi lifunda kanjani iBhayibheli ukuze ukwazi ukuqonda ukuba lithini kuwe ngempela. Ukuze nombani oza kithi nathi masikhuluma indaba zikaNkulunkulu kubantu, sikhuluma into eyiqiniso levangeli, hayi into esicabangayo, hayi into esatshelwa yona nathi, kodwa into esiyaziyo ukuthi iyiqiniso likaNkulunkulu. Ukuze nombani okhuluma kuthina sikwazi futhi naye ukuhlolisisa, simhlolisisa ngezwi likaNkulunkulu. Uma ufunda iBhayibheli uyathola ukuthi even abaprofeti nabo kufanele bathi mebelethe isiprofeti ukuthina bahlolwe ukuthi sihlole sosiprofeti ukuthi ngabe siyiqiniso na, sihlola ngani, sihlola ngezwi likaNkulunkulu. Ngakho-ke masingalazi futhi singakwazi ukufunda, sizokwazi kanjani pho ukuhlola lokho okulethwa kuthina. Libalulekile bazalwane iBhayibheli kakhulu, so kubalulekile futhi ukuthi sikwazi ukulifunda. Singathembi ukuthi abantu ukuyibona abawusitshela ukuthi lithini, kuba siyazi ukuthi akusibo bonke abathi Nkosi Nkosi abayobona umbuso kaNkulunkulu. Okusho ukuthi akusibo bonke abathi Nkosi Nkosi basebenza umsebenzi kaNkulunkulu, noma bengathi Nkosi kodwa bese ney'njongo zabo. Ngakho-ke hlanganyela kanye nathi-ke la khona sobe sibheka izindlela zikaNkulunkulu okanye sibheka izindaba zikaNkulunkulu eBhayibhelini, sifundisana namaqhinga ukuthi lifundwa kanjani iBhayibheli. Subscribe to our YouTube channel, like our Facebook page, kuzokwazi ukuthi uhlangane kanye nathi. Kuzobe ngokuzayo. Inkosi ingusisi. Amen.